Yabona sengithula isikhathi eside ngiloke ngingafuni ukugonyuluka ngalento. Sengibuka inqwaba yama podcast o Agenda Network ile enye engiyithandayo futhi nayo ka Skim GP. Of which ama platforms a Grand O2 la akhona namanye ne, but lawo yiwa a major phezulu about ama offenders, ama ex offender angasekho ejele akhuluma izitori zawo zasejele. Into efike ngiphathe kabuhlungu la, majority lama ex offenders are romanticizer ijele, enza ijele kwi public or kwi society libukeke ngazathi i holiday inn. Ya understand? Mina as umuntu osebenza ejele ngizokutshela straight, musukukhohliswa abantu abake baboshwa baphuma ngaphandle ejele. Bonke labantu balimele engqondweni, balimele enhlizweni, balimele ngayo yonke indlela ongayicabanga, even physically. Abanye bangena ejele bengaguli ndawo, namhlanje banama chronic disease njengoba beyama ex offenders. Abakuvezi lokho. Ayibona le nto le. Bafowethu, yabona ngizowenza nje example ngento eyodwa engeke ngayibona ngamehlo enzeka phambi kwami. Like siyenzeke ihlandle eningi but nje ngizochaza kule instance eyodwa. Mina ukuba aware kwami nge-anal cancer, ngibe aware nge-anal cancer sengisebenza e-correctional services. And now uma usebenzisa ingqondo, most likely yini into engakhoza ukuthi umuntu abe ne-anal cancer. Ayibona leyo nto. Lapha engqeni abafowethu baphenduka abafazi. Ya understand? Endakalalo umuntu oyedwa. Enye into kumele uyazi. Ingakho bengeke bavuma ukuthi bake balalwe, bayalazi iqiniso. Akalalwanga umuntu oyedwa. Yayizwa leyo nto le. Emva kwalapho wonke ama objects ongawacabanga ama contraband noma illegal ejele bawafihla khona lapha kwi-anal, kwi-anus. Yabo? Kungaba ifone iyangena lapha kule mbobo. Ngoku like iboshwe zayifaka ifone engqeni ihlala esiswini. Immese, ama drugs, yonke into ongayicabanga bayayifaka engqeni, bathi ukapha ngolimi lasejele. So wonke labantu laba basafike kulama platformeni abanixoxela ngejele, kungani bengakuvezi ukuthi guys, majority yenu ngaphakathi ejele, I would say 90 to 95% wama offenders bayagula and banama illnesses are serious. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngikhuluma ngento engiyiphila almost every day, umsebenzi wami lo ngikhuluma ngawo. Bahanjiswa yimina noza kwethu kuma clinic nasebhedlela. Ya understand? Ayikho into ekuzothiwa mayenziwa odokotela kuthiwa siqhele. Yonke into yenziwa sikhona sibuka. Ayikho offender engangifihlela ukuthi iphethwe yini health wise because idinga mina ukuthi iyosizakala. So musani ukumisleader i-youth niloke niromanticizer ukuba sejele guys. Akuyona kuphela indaba zomalalana ejele. Kuningi okwama factors. Ya understand? Kuningi and okungekho grand. Mangithi kuwe le ndawo yayilimaza ingqondo. Hayi kancane iyayilimaza ingqondo. Iyamlimaza nomuntu siqu sakhe. Ngiyaphinda namanje kukancane ukuthi ngane umuntu ekuthiwa utolile ejele, uphumile ejele, ophila kahle ekhanda. Ngiyakutshela iqiniso lelo. Ukuthi nikasi ibona mawukuthi mhlambe nginesibazi la. Kunezibazi ezingabonakali ngokwehlo lenyama kodwa ezingapholi futhi ezinkulu okudlula isibazi leso sibona ngamehlo. Majority ama ex offenders abantu abafaceane nezinto ezifana nalezo guys. So asiyena ukushuka khotha lento siloke senza ngazathi kwi public there's something nice or something heroic ngokuthi uboshiwe. Yini emnandi ngokuboshwa? Cause ijele livulwa ngo8 ekseni. Ngabo 2:30 to 3 liyakhiwa. Ufana nesilwane esifuyiwe. Ende masenikhiyeliwe senivalelwe nodwa emaseleni ngaphakathi, yila imkhuba egileka khona. Ali ngikhohliswa abantu, imost labafethu abama ex convict abagijima beyophapha kuma podcast bezenza izinto ezazithafa ejele. Siyazi ukuthi nanidayisa ngemzimba ejele. Abanye bembini omahosha ejele. Khuluma iqiniso.
abanye benu ukuze nithole indlela yokusurvive ejele benidayisa ngezinqa nemunye amanye amadoda imthondo lapho ukuze nikwazi ukuthi nibe nento ethile niyibekayo etafuleni nani nikwazi ukuhlanganela lezi zinto enizidingayo lapha nalapha. Akungathi namhlanje seningaphandle kumele ngabe yinini enibuye isizwe nitshela abantu iqiniso, nitshela abantu the real traumatic experiences enwaface inside of prison ukuze ingane ezincane ezikhulayo zokwazi ukuthi akuyona indawo yokudlalela le. Engikwaziyo yabona ama ex convict afundile lesson ngaphakathi ejele, ngeke uwezwe gijima ekhulumana nezinombolo estradini, ngeke uwezwe futhi ehambe phapha eqhambisa ukuthi wona akaboshwa kwasho kwacina. Awayikhulumi lezo zinto. Yilo muntu obede isikhebereshe sasejele ngaphakathi uzofuna ukuzowenza ijele libukeke ngazathi liyinto enhle ngaphandle. Kuno lapha ngaphakathi ningazodlala guys. Mawukuthi wena uyazazi ukuthi uyinkabi awunasibhamu uzobusiphethe lapha ngaphakathi. Ngisho ukuthi uyazazi ukuthi ulwa kunqamuka izandla namanga bazokubhebha ngibeka kanje straight angifuni nokuyiso ukuyimbathisa bazokudla endudliwa abantu abagulayo ngaphandle kwecondom. Nawe mhla usulijwayele ijele uyobufuna ukuyi-inflicta kwabanye leyo nto into ehamba kanje le yanto angeke iziphele. Banamanga mabelo bentshetsha abalalo lapha ejele amanga. Majority abo mfethu sihlala sibabu yazi fethu uzushawa amahloni uthi hayibo kahle lona uthini kahle kahle. Siyanazi phela gents. Akushintshanga fakoli siyanazi. Yakani ukumisleader isizwe, tshelani isizwe kuyiqiniso. There's nothing heroic or there's nothing ongayiglorify ngeprison. Nyama lapho.